kanti umnumzane phela uphele bawudala umzimba uyanqaba nje makhelwane nje umzimba ubuyonqaba. Sizoqamba umfana ofunda u-grade 12 laphana odlala i-rugby, angazi ukuthi ngilamba yena, kanti abafana abancane bakhule bedla amaqanda, thina amaqanda siwaqale sesise-university. Manje bona badlala izinto sasingazidli, bafutheke babe bakhulu bangaka. Kodwa-ke sibadala egameni kaJesu. Sibingelele-ke ngincane, sanibonani, ngiyaphila. Ubani onihlalise phambi kwebheki ekhala kangaka? Jesus Christ, Nkosi mesize iy'ndlebe zenu. Siyambonga-ke uNkulunkulu namhlanje. Angizi uba mude, mangidonse kakhulu ngizobe ngithathe noma 5 hours. Ngeke kube mude, ngizoba nje lapha emaminithini namhlanje egameni kaJesu. Ngiyafisa sifunde amavesi amabili eBhayibhelini lethu. Ngizokutshela nje mase ngokucela ungakhuleki, khona nje inabela kahle indaba yami. Incwadi ka-Exodus chapter number 3. Ngifisa nje sithole amavesi amabili, uverse 7 noverse 10 ngeBhayibheli lesiZulu. Lamavesi amabili, Exodus chapter 3 verse 7 noverse 10. Sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini kithi namhlanje 8:10. Ngo-8:30 ngizobe ngiqedile. Ngaphandle ongifundelayo ngibambeze. Verse 7 noverse 10. Umoya nje uphansi. Ngicela sifunde ku-Exodus chapter 3. uNkulunkulu uzibonakalisa esihlahleni esivuthayo. Verse 7. Wayesethi uJehova, ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. Ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yabacindezeli babo, ngokuba ngiyazazi izinsizi zabo. Verse 8. Ngehle ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe, ngibakhuphule kulelozwe, ngibayise ezweni elihle elibanzi, izwe elichichima ubisi nezinyosi, indawo yamaKhenana yamaHeti. Verse 10. Ngakho hamba, ngiyakukuthuma kuFaro ukuba ukhiphe eGibhithe abantu bami, abantwana bakwa-Israyeli. Hallelujah. Amen. Izwi kaNkulunkulu liphilile, linamandla, lenza izinto ezingekho zibe khona. Sawubona namhlanje ebusuku. Sawubona. Baxoxela into ey'ningi indlela engibuka ngathi kuthiwe ngizondiza manje khona ukubuka ngathi usezosuka. Cha, ngizondiza impela, kodwa-ke ake siqale sihambe phansi njengebhanoyi before siqale ukugijima phansi ibambe isitamini. So ngahlala-ke mfowethu udlalele phansi, angizwani nomsindo. Nivumelene namhlanje ebusuku ngikhulume ngesihlokwana esifishane esithi uzophuma. Tshela umakhelwane ukuthi uzophuma. Awutshelele omunye ongaphi umthetho uzophuma. Uzophuma. Umtshela umakhelwane noma ngabe yimuphi umgodi okuwo, uzaphuma. Uzophumeka. Angisiyena-ke umshumayeli mina ngokobizo. Make ngamemeza nje kabili kathathu ngisuke sengicela amanzi sengikhwehlela. Umuntu ofundisayo, kodwa-ke namhlanje ngiyaluza uchuku lokushumayela
futhi umsebenzi usulula uma ungasekugcineni. IBhayibheli esilifundayo incwadi ka-Exodus, incwadi ebalulekile kakhulu eBhayibhelini. Ikhuluma ngoNkulunkulu ethanda isizwe. Lesi sizwe isizwe sakwa-Israyeli esivezelwa eBhayibhelini. uNkulunkulu esithanda, esilandela. Ziningi izizwe ey'sey'Bhayibhelini, kodwa kuyabonakala ukuthi uNkulunkulu wayewuthanda u-Israyeli. Tshela umakhelwane ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. Tshela umakhelwane ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. Manje-ke uthando lukaNkulunkulu alufani nothando lwabantu. Uthando lwabantu lusemlomeni, olukaNkulunkulu lusezenzweni. Ngangizwa njalo? Yeso manje. OlukaNkulunkulu lusezenzweni, olwabantu lusemlomeni. Ingakho kulula abantu ukuthi bathi I love you, I love you, I love you. EBhayibhelini ngeke ulifice ivesi athi uNkulunkulu I love you. Kodwa ufice ivesi kukhuluma omunye ethi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilona lo okholwa yiyo angabhubhi abe nokuphila. Kusho omunye, akusho yena, akasho ukuthi ngiyanithanda. Uthando lukaNkulunkulu lubonakaliswa ngezenzo. Haleluya. Yingakho baningi abantu abathi bayasithanda, kodwa mase bekufuneka beveze ngezenzo, ukukhombisa ngezenzo ukuthi hhayi akaze baqale basithande. Uthi mase sibadinga bangaveli indawo ukukhombisa ukuthi akaze awunazi nangilalela kamnandi kwathuleka kwangaphithizela. Yabona izokwenzeka lento ezokwenzeka namhlanje. Amen. Incwadi-ke ka-Exodus incwadi elotshiwe ngoba encwadini kaGenesis kuke kwenzeka kwafika indlala ezweni abantwana bakwa-Israyeli ababehlala kubo. Ukhumbule ukuthi u-Israyeli njalo akusilo izwe nje nabantu abaningi. Kwaqala kungumuntu ogama lakhe kwakunguJakobe, owawelisa konke, imfuyo yakhe, amakhosikazi akhe, abantwana bakhe. Lo baba lona ngiyazi-ke niyasonta nina, niyakuthanda nokusonta, kodwa-ke ake siphume namhlanje singene ezweni likamoya. Khona into engifuna yenzeke namhlanje ebusuku. Lo baba wake wenza into engenziwa, ngoba uma ukukholwa kwakho kungakakwenzisi into engenziwa awukakholwa kahle. Uma usenza izinto ezenziwa abantu, uyafika konzweni uyachuma jona najo, uyacula, uyaphuma, uyahamba, ungakayenzi into engenziwa, usungakakholwa kahle. Ukukholwa kwangempela kubonakala mase ku-operator noma kusebenza kumuntu, kumenza aqale manje afuna ukubheka izinto ezingabhekwa, afuna ukuthinta izinto ezingathintwa, afuna ukwenza izinto ezingenziwa. Leli eBhayibheli ngelinye ilanga wake wakhandwa isithixo, sikhandwa uNebhukhadinezari, wathi makukhuleke bonke abantu kuso basithobele. Leli eBhayibheli kwakunamadoda amathathu amagama awo kunguShadrach noMeshaki no-Abednego abavele banqaba nje. Bathi ngeke sikhothame thina kulesi sithixo. Besho bephendula inkosi, inkosi eyayisatshwa. Angisendaweni yasemakhaya, yazi inkosi ukuthi inkosi uzwi lakhe aliphikise ubayede. Wasukuma la madoda athi ngeke size sikhothame. Yacasuka inkosi yathi makuphindaphindwe umlilo obasiwe kasikhombisa, ongakhothama uzophosa emlilweni. Yathi awuphindaphindwe kasikhombisa, kwazwakala kuphenduka enye yathi hayi noma ungawuphinda kasikhombisa noma ungawubasa umlilo ngeke size sikhothame. Ngoba ukholo lunomkhubo wokuthi mase lungene kumuntu laphila kumuntu luyamphuca umuntu ukuba umuntu, kuphile lona emzimbeni wakhe. Kunendoda eBhayibhelini, inkosi yamakhosi uJesu Kristu, eyake yafika uLazarus esengcwatshiwe iy'nsuku sezizine. Mayifika laphana angcwatshwe khona, ufika late, ufika sekudlule no after tears, ufika sengcwatshiwe, sekuhambe ney'hlobo. Bathi kuye uMarta noMaria, Nkosi ukuba bukhona ngabe uLazaro akafanga.
basho ukuthi bakhuluma nenye indoda engalazi leli gama ukuthi uba late. Ibuza umbuzo ngolesine mangasebenzisi language yamanje okuthiwa kwasekuphela iy'nsuku ezine engcwatshiwe, hhayi eshonile, engcwatshiwe. Ngiyahlambekisa ukuthi njengoba thina sifihla ngeMigqibelo nje malithi iBhayibheli alithi wafika ngosuku lesine lithi kwasekuphela iy'nsuku ezine, kusho ukuthi 4 complete days, then will be a Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, wafika ngolwesine seyiphelile ezo 4. Ngiyahlambekisa kanjalo kwakungabalwa kanjalo ngey'khathi zeBhayibheli. Leli Bhayibheli ufuza umbuzo wodwa uthi nimbekephi? Ngoba ukholo luyakwazi ngisho ukubuza into esekuvunyiwe ukuthi sekuphelile ngayo, luthi ukholo iphi. uJesu ubuza uLazaro ukuthi nimbekephi. Kusho ukuthi basole labo ukuthi le nkunzi le mhlawumbe ifuna ukumbona noma izocela ukuvulela, uqala kwayengagqitshwa umuntu wayefakwe emgedeni bese kuvalwa bentshe. Noma uzombuza ukuthi noma uzomthini, leli Bhayibheli wafika wagijima kuqala wathi hhayi Nkosi, ungasayikhathali useyanuka lo muntu. UJesu mkhombiseni lapho enimbeka khona leli Bhayibheli, uma bemkhombisa khona kwaqala kwenzeka i-history eBhayibhelini, ngoba lolu kholo esikholwayo lukaJesu Kristu lujule kakhulu. uJesu yena yedwa othi uma ekhuluma nabafileyo baphendule. Ngizwa kahle ukuthi ngithini? uJesu yena yedwa othi uma ekhuluma nabafileyo baphendule, bamuzwe, baphendule, benze action. Abona ukuba bengiyimisele ngokusebenza namhlanje bengizokhuluma leso step bese ngiyaphuma ngingachazeli. Ngithi uJesu yena yedwa okhuluma nabafileyo baphendule, benze lokhu akushoyo. Lonke ninabanye akwenzeki kanjalo, noma ningakhuluma nabo abaphendule, 2 abenzi lokhu enikushoyo, kunalokho yini enenza lokhu enithi bayakusho. uJesu yena yedwa wakhuluma nomuntu ofile, wangasho ukuthi ngizocela indlela, watshela ofile ukuthi yimi engiyitshela indlela, phuma lapho. Uyevuka ingane ithi ngiphuphile, ngiphuphuma usashona, ngiphuphuma anti usashona, uthi asimhlabeni ko. uJesu uyeyedwa wakhuluma nofileyo noma nabafileyo, kwaba yibona benza akushoyo. Ngoba uJesu uthotshela nabalele nabaphilayo, bathobela yena. uJesu inkosi yamakhosi ongaphezu kwakho konke. Ngihlabelela uJesu wehla angiphakamisa. U-Israyeli-ke wazaleka kanjalo kunale ndoda ogama layo uJakobe, yacela kuNkulunkulu, yacela isimanga, yathi Nkosi Nkulunkulu, ngicela wehle emazulwini uze la ngikhona sizoshaya isibhakela. Yabona esikhathini samanje ukuba le ndoda sasiyizwa ithandaza lomthandazo, sasingahleka sonke sithi uyahlangene ngoba umkhizi, uyahlangene uma ushezi. Yathi nje Nkosi woza sishayane ngenqindi. Ngoba uNkulunkulu madoda ngendlela uNkulunkulu akasiyona lento eniyitshentshe iyona. Wangasho ukuthi uNkulunkulu, yeyi wena usho kanjani uNkulunkulu senizoshayana? Leli Bhayibheli wadinika uNkulunkulu ngesimo sengelosi, uma efika kuleyo ndawo, kuleyo ground, wafika wafinqa uNkulunkulu nale ndoda yafinqa. Leli Bhayibheli babambana eJuda inamandla le nkosi. Leli Bhayibheli babambana ingelosi yazi yabona ukuthi sekuyasa. Leli Bhayibheli kwenzeke into engajwayelekile kwenzeke, yathi ingelosi ngisacela ungidedele ngoba sekuyasa. Thina sazi siyabantu abacela uNkulunkulu kuleli ve, ngizama ukuchaza ukholo nje, ukholo luhlangene kabi, luphula iprotocol ukholo. Yathi le ndoda ngisacela ungidedele ngoba sekuyasa. Wagoloza uJakobe wathi ngeke ngikudedele. Wathi uJakobe violence kade yabakhona ukuthi khona naseBhayibhelini. Wathi uJakobe ngeke ngikudedele uma ngibusisa, ngizokubusisa. Embambela wayembambe khona, ngazi ngubhongwane noma yini. Lithi le Bhayibheli le ndoda yathi kulungile-ke ngizokubusisa. Ngangiqala nqa ukufunda iBhayibheli ngibona indoda ithatha isibusiso ngenkani, mina ngazi vele iveze ithi ubusise isandla esiphayo. Ayizange iphe muntu uyashaya ngenkundla yathi uzangibusisa.
Ngiyacela amavesi lawa angafundi eBhayibheli. Yabo lawo wafunda ngani ngaba lawo. Asezaphela umsoco. Yabo mose ubashe kakhulu into emnyama ngethi igcina isiphenduka. EBhayibheli ehleli kulungile ngizokubusisa ngubani igama lakho. Uthi uJakobe wathi ngoJakobe, ithiwa le ndoda yathaya simbusisa uJakobe ezulwini. Kungcono sikushintshe igama ngoba leli gama lakho nalo ngeke libusiseke. Kungcono sikushintshe igama, sakushintshe igama. Lelo gama esikunika lona selibusisa lizoshintsha yonke into ngawe. Ngoba ezulwini kunendaba nokuthi ubizwa ngobani. Ingakho namhlanje mangihamba la ebusuku iphela lemvuselelo, uphela lo msebenzi kade egijima amadoda kaNkulunkulu, kunabantu esobashiya sebebizwa ngenye indlela kade bebizwa ngenye indlela. Ngoba uNkulunkulu usemsebenzini wokushintsha amagama abantu ababiza amagama afanelekileyo. Bakhona kodwa abantu kule nkonzo. Hallelujah. Leli Bhayibheli yasithi ingelo singcono uzokushintsha igama wena uzoba uIsrael futhi awusiyo umuntu wena uyisizwe. Wangena wabambana noNkulunkulu ewusingula waphuma eseplural mawafunda esikoleni. Wangena wabambana noNkulunkulu ewumuntu, uNkulunkulu wamultiply wathi awusesiyo umuntu nje usuyisizwe. Uthi ngiyaqala ukubona umuntu okwazi ukubambana nami angi-challenge kanti uthi I will multiply you into a nation. Ngoba iyangichaza lento yenzayo ngizokuphinda wena ube mningi ube yisizwe ungabusaba umuntu. Ukholo lukhona lapha encwadini kaJohane lithi Bhayibheli kwakhona owesifazane wayenesifo somopho. Ezwile ukuthi uJesu uzodlula enze njani? Ezwile ukuthi uJesu uzodlula lithi Bhayibheli wathi ngaphakathi kwakhe lo Jesu engizwa ngaye. Manje ngambona ngisondele eduze kwakhe ngibambe umphetho wengubo yakhe ngizosinda ngizophila. IBhayibheli nangempela ngosuku uJesu afika ngalo lo wesifazane agudluze ixuku afinyelele kuJesu abambe umphetho wengubo. Leli Bhayibheli esabamba umphetho wengubo isifo somopho esasemphethe sanqamuka uJesu engashoko lutho. Leli Bhayibheli uJesu wasezizwa ekhuthuzeka. Wathi ubani ongithintayo? Ukubona uma uhamba edrobheni ukuphithizela bese uzwa ngathi uthinteke iphakethe ngefoni yami. Ubani ongithintayo? Leli Bhayibheli abafundi baphendula bathi baningi abantu abakuthintayo wena uyathanda wena uphilisa abantu. Uthi uJesu cha kunomunye oyedwa ongithinta ngendlela engafani. Usevele wazithathela amandla kimi ngingawakhiphanga. Uthi ngizwile amandla ami ephuma kimi ngingavumanga. Ngoba nina manje njalo uNkulunkulu ufuna imncenge azavume ukuze kwenzeke izinto ngisalele kude kusakuthi ukuthi nisizakale. Funeke ningenele kwi-level lakho anikwazi ukuthi khona ningene kwi-level lathi uNkulunkulu athi uJesu ngizwile amandla ami ephuma. Uthi ubani ongithintayo? Kusho ukuthi uJesu akawazi la mandla aphuma haya. Kwafuneka vele lo wesifazane athi mina. Uthi ngizwile amandla ami ephuma kimi engakhishwa yini. Uthi into ewakhiphile kimi ezakwe yilolu ukholo lwakho. Akasathi-ke mfundisi amandla amaphilisile uthi ukholo lwakho. Ngoba uhlele ekhaya nje uhleli nokholo lungashintsha isimo somndeni wakho lushintshe isimo sey'ngane zakho lushintshe. Akudingeki nize nishintshe umbala wopende ekhaya ngeke ukholo nje kuphela. Nawe uJesu namhlanje ebusuku ungakhokhisani ungakhokhela udinga nje umkholo uthi ngikholwe ngethembe mina Jehova ngizokwenza. Ukholo lwenzani-ke? Ukholo lwenza kwenzeke izinto ngamandla omuntu ezingenzeke. Ingakho mase emay'nkonzweni siyamadoda baye bethi kuphelile kwamabheji. Kuphela amabheji ivoice yami ingakapheli. Engathi ungayisetha-ke ifane naleya nakumele siyadwayisa. Ithintwa la kule voice. Jesus. Oyasebenza kuwo. Right. uJesu ekhuluma ngale ndaba athi ukholo lwakho lukuphilisile. Usho ukuthi sonke lesi sikhathi usekhaya uhleli nento engasishintshi isimo sakho. Kodwa ukholo olungena subject ukholo alanele luwukholo nje. Funeka siqedele lube yi-full sentence sithi ukholelwa kwini. Ngoba sonke siyakholwa. Njengoba kanti sonke siyakholwa nawe.
Emakhaya sonke siyakholwa nangiyakholwa. ukuthi abanye bakhethe ukukholelwa kule ndoda yaseNanda, abanye bakhethe ukukholelwa kule ndoda yaseZCC, abanye bakhethe ukugqoka njengamasuna bakholelwa kule ndoda yale yamaMuslim, abanye kodwa sonke sinjani siyakholwa. Abanye bakhetha ukukholelwa kwabakubo abangasekho, kodwa sonke sinjani siyakholwa. Omunye nje ukholelwa esitulweni, ingakho angaze asicheke isitulo before ahlale, ngoba ukukholwa kusho ukuthemba nokuqiniseka nezinto ezingabonwayo. Awunayo isho ukuthi umlenze lesitulo iphelele noma ilungile yonke, kodwa akwazi uzusicheka uvele wahlala, kodwa uNkulunkulu awufuna ukumthemba, kodwa ukwazi. Omunye ugijima ayiphose embhedeni, awazi noma ngesipikile esimeka, uyathemba nje ukuthi asikho, uyakholwa nje ukuthi asikho. Uyabona ukholo olujule kanjani? Ukholo oluthi akumele into uzuyibona, uyithemba ungayiboni, izibonakala. Eselisho njalo-ke iBhayibheli lithi uNkulunkulu udala okungekho akwenze kube khona. Namhlanje kusoma ngaba nabantu abathi ngiyamkholwa uNkulunkulu, singayidala lezi zinto ey'ngekho zibe khona namhlanje. Singawudala lowo msebenzi wey'ngane zakho bese yihlala isikhathi eside zifundile kodwa zingaqashwa ndawo. uNkulunkulu makukhona into ayifunayo kubantu, masifunda iBhayibheli ngokupheleleyo, into yokuqala uNkulunkulu ayifunayo kubantu ukuthi bamkholwe. Ukumkholwa ukumethemba, ukumethemba ukuncika kuye. Kuthiwa ngesingisi sithi to depend on him. Lena ngibona umuntu ophuza utshwala uma esekhathele engasakwazi ukuyimela, bese mayithola isigxobo noma udonga bese enza njani kulona? Ancike nami, yena akasenawo amandla. Awungakhuluma nabantu kodwa namhlanje ebusuku, akasenawo yena amandla okwenza njani? Bese athola into angancika ngalo. Lithi iBhayibheli ukholwa yilo, it is to rely on, to depend on, to lean on. uNkulunkulu uyasazi ukuthi singabantu ababuthaka, abahlulekayo, abakhathalayo, abanamandla aphelayo, bese athi wozani nikholwe, wozani nincike kimi. Ngifuna nibonakale nimile kodwa hhayi ngamandla, nincike kimi. Nawe uqhamuka emndenini ongelutho ubonakala umile kanti uncike kuKristu Jesu ongumqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Athi umpostoli Paulo, nginamandla okwenza konke, awaqhamuki kimi, aqhamuka kuKristu ongiqinisayo. Namhlanje ebusuku ngizomemezela uKristu okwazi uqinisa umuntu, okwazi uqinisa umama osewashonelwa indoda ewumfelo, okwazi aqinisa ikhaya limi kuze kube ngazi ukuthi kunendoda ingekho, ngoba kukhona uKristu oqinisanayo oncike kuyo. Amen. Abantu basibona sesihamba siprofetha, sibeka izandla phezu kwabantu baphile, bese kuthiwa hey, unamandla lo baba, kanti abazi ukuthi khona esincike. Nami ngiyafana nje nomndodana wakho, uma ningasusana. Leli qiniso kufuneka nilazi bazalwane bami, ukuthi noma uNkulunkulu engasebenzisa umuntu kangaka, kodwa umsebenzi wangempela wenziwa uNkulunkulu, awenziwa umuntu. Ingakho akekho okufuneka masesetshenziswe bese ayayiphakamisa, ngoba kusiyena. Uthi umpostoli Paulo uma ekhuluma uthi akusesimini ophilayo, uthi uKristu ophila kimi. Uthi uJesu uma ekhuluma uthi amazwi engiwakhulumayo akusiwona awami, uthi akusesiwona wami, uthi akababa ongithumileyo. Ngamanye amazwi bonke abantu abaglorify uJesu ngodumo lezinto azenza namandla awenzayo, uthi mina ngingothunyiweyo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. So ngiyafesa namhlanje ukukhuleka-ke ngize kule ndaba yami nakho uNkulunkulu ukhuluma amagama, ukhuluma into. Ngicela ulalele lo 2 minutes wami wokugcina. Othi kuMose, Moses, ngizwile ukukhala kwabantwana bakwa-Israyeli beseGibhithe. Njani? Njani? Thina makhaya uNkulunkulu uyezwa unendlela. Lokubhala kade sikufunda uthi ngizwile ukukhala kwabantwana bakwa-Israyeli abaseGibhithe ngenxa yabacindezeli babo. Ngifisa namhlanje wazi ukuthi nanoma yimuphi umthandazo othandazayo uNkulunkulu uyakuzwa. Amen. Uyakuzwa salukwazi sami, ukuzwe impela nje.
unguNkulunkulu onendlebe ozwayo. Uthi mayiqedile elandela okwesibili, uthi ngibonile ukukhandleka kwabo. Yayize yamuva manje lento isuka endlebeni iya kuphi? Emehlweni. Njengoba uNkulunkulu uyabona. Njengoba uNkulunkulu uyabona. Futhi uyezwa. Awegcineni besethi futhi ngiyazazi inhlupho zabo. Tshela umakhelwane uNkulunkulu uyazi. Uyezwa. Uyabona. Ayikho into ebalulekile njengokuthi ukhonze uNkulunkulu uziqonda lezinto. Yazi lento yokunga-understand lesi simo yenza ukuthi nasemthandazweni lokhu uchaza into engathi ukhuluma nempumputhe. Angazi bazongizwa laba bantu abangizwe. Uze umuntu athandaze into uzoxaka ukuthi uhlolo lomthandazo. Athi nangu Nkosi sengifikile phambi kwakho ubona nangekhuluma nempumputhe lo muntu. Tshela umakhelwane uNkulunkulu uyabona ungaphenduli lokhu uchaza ukuthi uyabona uNkulunkulu. Sesikhona baba kuleli tende. Hlala kulesigodaba uNkulunkulu uyabona usetendeni. Sesifikile moya ongcwele. Sibathatha uNkosi abamazi basho nelombo. Ngoba ukungamazi uNkulunkulu kwenza ukuthi senze izinto ezirong sitshela ukuthi senza kahle. Ngalencela ngumfundisi nawesu. Moya ongcwele siphakamise izandla zethu. Tshela uNkulunkulu uyabona. Yebo yenza mawuthandaza uzikhandle ngoba uyitshela uNkulunkulu nje wekhuluma ukuthi sengilapha kungcobo omncane uyitshela uNkulunkulu enze nje ungcobo omncane ngiyena uzikhanda. Manje ubanike lo muntu neshluthu. Hayi Nkosi ngihamba nojabulo. Jabulo ngiyazizwile ubani lo muntu ongemva kwakhe. Uyazi ukuthi uNkulunkulu ukwazi kangcono ngisho indlela wena ongazichaza ngayo. Kwazi ejulele konhliziyo yakho. Uthi Romans 8 uthi noma sithandaza asazi nokuthi sithandaze kanje. iBhayibheli umoya ongcwele uyena osilekelelayo. Aza sikhuleke umoya ongcwele phela uNkulunkulu kodwa ukwazi ukuza ngapha. Afika sibuke ukuthi sikhandleka kanjani bese asithandazisa ngendlela ezozwakala lapha. uNkulunkulu eze kuwe ezokulekelela ukuthi uthandaze kanjani. uNkulunkulu khona uNkulunkulu azobhekana ngoba usathandaza ngale ndlela yakho eyinyembezi. Nkosi ngiyakhala. Jehova ngiyakhala kunamehlo. Uyabona. Ngiyakhala Awu Nkosi ngiza kuwe ngikuqe ngamadoda. Uyahlala odabeni. Awuwende nakho mina ngiyafika phambi kwakho. Uthi sawubona imina ngigqoke ibhantshi elimnyama inezinkinobho ezigold ngifake ishirt ngaphansi elimhlophe baba khuluma ufunani njengoba ngikhuluma nawe nje ngiyanyathela ngiyasontela njengoba nawe ngiyanyathela ngiyakhanya ebusweni angimnyama ngablisha bese ngiyakhanya ngifake icathulo elibrown nelibhande lakhona elimeshayo lewasho ngokuba ngiyakuthatha umnesho ndani ingakho uRating number 6 uthi manikhuleka ningathemelezi. Ngajabula uthandaze kanti uyathemeleza. uNkulunkulu wethu ongcwele omile kuze kube phakade dalo wezulu nomhlaba. Hawu Nkosi engcwele omile bayethe Nkosi engcwele amahlathi aseKhadeshi ayadabuka. Wena Nkosi ophunzisa imbabala awazi nokuthi yini imbabala uyazi ophunzisa imbabala ehlale izwi lakho lingamadoda uyamsukela lisiwa amadoda izwi laNkulunkulu linguye uqoba lisiwa amadoda lingamadoda amathathu asikhatha endlele ukhathwa amadoda wena thina sikhathwa izwi likaNkulunkulu. Ukumazi uNkulunkulu asebenze nasesibonelo nje. Ngambona nomama lo engena bangumsindo lo. Akangazi ukuthi ngobani uba bengazi ukuthi ngoba benothi ngena lapha kuqathi ufuna ukuhlukana notshwala. Ngibeke isandla phansi but ukungangazi ukuthi ngiyakhuluma angangeke ngabe uthi uJesu owesifazane waseSamaria awuyepha amanzi ngibuze. Uthi owesifazane wena ngibona ukuthi uNtshontsho nje wena. Mina umSamaria lalela ngikutshela ukuthi umJuda nomSamaria akudlelani ukuthi wena ungazi ucela amanzi kimi nje. Yezinye uyizayizayi wena la.
wayesho njalo basically ngokwelanguage yamanje uJuda nomsana yakhe uthi uJesu mama ukuba bewazi ukuthi ubani lokhuluma naye kahle kahle bengizothi ngicela amanzi kuwe unganginiki kuba uwena ocela amanzi kimi kahle kahle ukuba bewazi ukuthi ubani lokhuluma naye uzokwazi ukuthi wena odingayo kusimile ngisesidingweni ngoba ongamazi uNkulunkulu kwenza ukuthi silokhu siyitshela uNkulunkulu udinga incazelo sekube 2 hours ngosiyami ngineyingane ezintathu wayinikwa uyena uNkulunkulu lo munye omdala Nkosi akasebenzi lo wesibili uyadaba Jehova lo wesithathu wayinikwa uyena uNkulunkulu angivale kanje ngathi namkhumbula uBhathimeo namkhumbula wayemi ngasegate lithi iBhayibheli wayememeza njalo athini oh Jesu ndodana kaDavide enza njani hawukele lithi iBhayibheli abakubo bethi bathi thula wena bangumsindo lithi iBhayibheli athi aningiyeke nina oh Jesu ndodana kaDavide ngawukela akabone emehlweni uzwe kuthiwa kunomuntu onamandla ngoba akwanele ukuzwa wenzani ngalokho okuzwileyo akwanele senishiyezwe kusukela manje kuze kube manje wenzani ngalento oyizwile ngoba ushintsho langempela njengoba ushintsho langempela luqhamuka mase wenza okuthile ngalokho okuzwile mangathi ukhansela kusasa kuseni ngo9 ufuna abantu ehholo abangasebenzi baphatha ama-CV wabo noma ungasizwa leso statement uma ungeke uze ukhande i-CV yakho uphuthume khona ngeke uze uqashwe ngeke uthi ngoba awenzanga lutho ngalokho okuzwile yibani ngabantu abathi sebenzwile izwi kaNkulunkulu benza okuthile ngakho njengoba 7 days nje kukhulunywa izwi kaNkulunkulu kule ndaba wenzani ngalokho okuzwile iBhayibheli lo baba waphompotha wathi cela ngibeka ngasegethini ngambeka wathi into engizoyenza la ngoba ngimboni lo muntu angazi abantu awufuna ucabanga ngempompoto nawe mhlawumbe njalo uma kudlula umuntu ezwe izikho hayi Jesu ngawuke athi uyeke kahle wena amakhelwane uJesu ngiyokha amanzi mina ngizwile ukuthi uJesu uyaza akafiki kuthi kudlula inja ezwe izikho Jesu ngawukele angithi akaboni lithi babemkhuza laba ababonayo abe bekhuzana abantu abaright ukubezwe basebethi nawe usuhamba inkonzo zamatende lapho lento eclean ebusuku ayiba clean bona wena ukhathele ufuna ukusizakala sila nje bengishinyeza umfundisi omncane ke namhlanje swahamba amatende nje nawe phela ikhona TV ushiya iTV impela uyodlala labafana abagidagidayo ukubezwe basebethi iBhayibheli wamemeza kanti kuzothi sekuthi uJesu ngempela bese yamemeza athi Jesu ndodana kaDavide ngawukele Jesu ndodana kaDavide ngawukele ngicasula uJesu le statement kodwa futhi ungenza ngimthande kakhulu uthi baba umbuzo wodwa uthi ufuna ukwenzeleni uthini ufuna ukwenzeleni uthi ufuna awukanti nalasi Bhayibheli uthi ufuna ukwenzeleni yayibona into ngisho mayelana nobani usho ukuthi lo baba nomememeza wayengakasho lutho uJesu usambuza ufuna ukwenza ngoba uthi angikuhawukela awusho lutho kimi ilento ngeBhayibheli lisho ukuthi musana ukuthemeleza Nkosi sihambela enze njalo enhliziyo yomnyathela la hamba khuluma lento oyifuna usukuthemele usuke ushintsho ongayifuni isho lo oyifunayo Nkosi philisa ukufa kwami philisa umzimba wami onokufa phumelelisa umndeni wami Wathi ngiyabona ukuthi moya ongcwele vukuza yazi ukuthi wayesesaphenduka ihlala nabantu abangakholwa basibona njengeyiguli sithatha into engekho nje into ongazisho ngisho umuntu uma ungayisho umuntu angakuhlaba ngempama abantu yamphethe kodwa sikwazi ukuyithatha siyozisho uNkulunkulu ahamba dabula phakathi kwethu akangadabuli akavula iminyango evaliwe ngegama likaJesu phela lento yokuthemeleza njengoba uJesu athi ngikwenzeleni kusho ukuthi noma uba ngumsindo umemeze yena akabuza ukuthi uthini hayi ngoba eshoda ngendlebe yokuzwa awukakasho lutho abanye bathi bayathandaza kanti bayakhuleka abanye bagezwa sengidlala ngesiZulu kwaZulu Natal futhi eZulu le kwaMulumo kaShaka besangamthetho uShaka uthi malume kanqa ngalapha impela kakhulu izulu sangempela hayi ngapha ngithi uyangalayo hayi ngalayo yakuphi asifuni uya ngakephi uyakuphi yangakephi ilayo ikuphi lapho
Ngiyakuzwa uyamemeza uthi akuhawukele. Inkinga mangilalela igama lokuhawukela, uhawukelwa kwenze njani? Ufunani kahle kahle? Uthi uJesu mayembuza ukuthi ngikwenzele ukuthi ngicela ukuthi ngibone, nihlekiswa ile nto ukuthi uJesu mayesethele baba ngicela ukuthi ngibone, uthi bona lithi babe lamehla akavule. Uyabona ukuthi yonke lento wayememeza sonke lesikhathi ayimsiza, wasizwa kwazi kwamele uJesu abuze umbuzo. Zingaki izinto esiyijabelezayo size siqede umthandazo kanti azikabasho lutho. Uthi amen athi uNkulunkulu ufunani. Sukhale ngo-8 kwaze washaya u-9 uthi amen amen athi uNkulunkulu ufuna ngikwenzeleni. Amen wena usuthi amen siyoholana. Bengisathi-ke kunomehluko phakathi kokukhuleka nokuthandaza. Angithi nike niye enduneni, nike niye kokwekisesu, nike niye kolobola. Laphana anithandazi nenza njani? Niyakhuleka. Ndabezetha Nyamboze, Kubazi, Masonto, Nyamboze. Kwelo zemnyama iketha abawele engawela nombane wela bazoyicopheleni. Dingiswayo angisithanda lokho. Ngisho nendoda lapha kithi yadingiswa ungabe yayenzile. Akadingiswa phela umuntu owenza kahle. Manje angifuni uhambe ungibiza ngodingiswa. Yingakho ngisebenzisa umpostoli sample. Mase nithi ngithe ngamkhuza nasekuqala ngisanda ukungibiza ngokuthi kunezinto zezingamagama ezilandela umthetho angifuni ngibize ngazo ukuthi kwakuthiwa uNyamboze wayenyapha Zamboze. Ngibiza ngiyabona. Ithakazelo ziyakhuluma ithakazelo. Ithakazelo kanjani? Ziyakhuluma ithakazelo. Kuthiwa ubhebhe akuthandazi ukuthi uyasho umndeni kunomuntu owake wenza into enje wena uhambe uyibiza ngaleyo nawe ezinye ziwukungcola ezinye ziwukukhohlakala. Ombanzi akunhlamba kuyafiwa ithakazelo. Omhlongo osithole Ngcono ngosibiya wabona zasinemali lezi okuthiwa osibiya ngenkomo abafokazana bebiya ngamahlahla. Futhi inkomo zazini kwase kubiya ngazo la abanye bebiya ngamahlahla uyabona abantu bestatus wabo osomatekisi. Manje base ubiza ngoNyamboze nje ngcotshe kangaka. Ngidlala ngamakaka hayi. Uthi uJesu ufuna ngikwenzeleni siyabonga khona bahleka abantu akade bagcina ukuhleka bahleze bethi inkonzweni mina ngosomahlala ethi mina kulungileke izwi kaNkulunkulu limahala senizongena ngemali lapha eminyaka kuthiwa njalo uma ngishumela abantu bayahleka senze ngami ngabe umapani hleze ukuhleka uma ngishumela mina hleze ukuhleka so ngiyangibona ukuthi kunesinye isiphuzo esibili sokuba usomahlala nani masiqeda nizokhokhela amahlala izwi kaNkulunkulu limahala nje ukuthi onke umuntu ohlekile yabo ya-edimali ngisahleka ngisho uthi uJesu ufuna ngikwenzeleni engazi ukuthi njalo uma uthandaza ungathandaza sakuphendula lo mbuzo Nkosi ngifuna ungiphelise Nkosi ngifuna ungiphumelele uyathandaza ke manje awusathemelezi uNkulunkulu la uthi ngibonile ngizwile ngiyazi asishoni ngibonile ngizwile ngiyazi ingqondo kaNkulunkulu iyasebenza imemory amehlo kaNkulunkulu ayasebenza indlebe zakhe ubani lothi amadlebe izindlebe Lord Jesus Christ umuntu akanamandlebe uyabona manje ukuthi uNkulunkulu unamadlebe ngeke ngobone namadlebe izindlebe azingihlethe ngikhutshwa lento njalo ebhulu ngikhuluma isiZulu senu siyangofenda manje kufanele yabo ukuthi uNkulunkulu uyezwa kuphi uthi lo munye emadlebeni hayi nami anginamadlebe uNkulunkulu abe nawo izindlebe amen uNkulunkulu ngehlile ukuzoba siza nokuzobakhulula nebakhiphe egqileni angithi uIsrael uthunjiwe ke manje ugqilaza amaGibhithe angithi no but ngichazwa ilento yokuthi eBhayibhelini why ungabakhiphanga sonke lesikhathi usabona ukuthi kwenzakalani uNkulunkulu belinda kumeshe lento ayaziyo nale ayizwayo nale ayibonayo ngakhuluma nawe kancane iminute uyavuma vumani bo right nani iminute lakho uNkulunkulu uyalinda izinto ezibalance uthi ndiyazazi insizi zakho manje uNkulunkulu mawazi buthulele ngisukela isikhathi ungabaphenduli bengakabezwa bona besho lutho
ukubone uthi utshela umngane wakho ukuthi phuma kule ndoda, le ndoda iyakushaya. Uma uthi uyahlangana nabo kusasa kanti izokhalela kodwa sebegaxele futhi bese kuthiwa izababili ayinjani. Ngokuthi manje bezokhalela kodwa ukuthi unyake lo mfana lo ngiyanyaka kusasa ekuseni bafica begaxe kusale kuphenduka wena isilimo ngoba wena uzwe lokho okuzwile kodwa awazi lutho ngalo mfana. Lokho into ayaziyo ngalo mfana ukuthi noma embonya akafuni ukumnyeka. uNkulunkulu uyasibona isimo sakho bazali bami, kodwa akaphendula izinto ayibonayo, uphendula imithandazo, and imithandazo uyayizwa. Ngamanye amazwi noma ungasemzimeni okungakanani uma ungasho lutho ngakho akakabhalansi uNkulunkulu, noma azi akakuzwa kodwa wena usho ukuthini. Kodwa uthi la ngiyazi, ngiyabona futhi ngizwile, nabo sebeshilo ukuthi sikhiphe. Kubuhlungu ukufuna ukukhipha umuntu kanti yena akafuna ukukhishwa. Wathi uzosiza umuntu wathi ayimfethu isikhona, bathi umuntu ayangidinga usizo. Usale kuwena ophoxekile. uNkulunkulu ufuna uthandaza ngalesimo sakho. Ingapho sothandaza namhlanje. Ufuna ukuzwa ukuthi angisifuni ngikhathele lempilo ngisize. Ngoba asiyena uNkulunkulu ogxambukelayo. Uthi ngimile ngasemnyango ngenza njani. Such a gentleman. Lo wena lo nto yafohla ubhalipherism. Safuna sicubule kahle lo verse ngelilanga nginesikhathi. Usuke efohla, ngeke phela afohla aphinda ayingqonqoze. Akuyenza umpepha leyo. Noma ufohla ngelinye ilanga. Uyangqonqoza. Ngosigebengu uyisigebengu, ngomgentleman ngeke ukwenze konke. Fohla Jehova empilweni yami. Akafohli Nkosi yami, akangeni ngey'ngcingo, akafani nayangane yakini. Indaba abazali balala bese iyajomba ngamawindi. Uthi uNkulunkulu ngime ngasemnyango ngenza njani? Bese athi uma umuntu engivulela ngenza njani yakhe. Amamaza angongqozi bese futhi ngithela ngenkani. Ingakho akekho umuntu osindiswe ngenkani. Yazi ukuthi zonke iy'nkolo uJesu Kristu kuphela ofuna abantu bamkholwe ngenkani. Sorry, afuna bamkholwe ngokusuka kubona engabafosi.